Babukeli, sanibonani, siyanibingelela. Umkhanyakude TV. Nibingelela ukhulekana kaMthethwa endaweni Empangeni eSikhawini. Kuyahlupha lento omunye babukeli khomuntu okwangibuza wathi hayi ulokhu utheni Richards Bay, waye ulokhu uthi Empangeni. Ngoba ngihlala eSikhawini nje mina ngiphathi komhlala nembele ngiphathi kweRichards Bay nempangeni kuyi distance elingana ngoba ngisho uma ngihamba ngemoto public transport ngikhokha iprice yodwa so la ngisuke ngithanda nje ukuyakhona ngiyakhona so amadolobho ami omabili leli lifika ukuthi ngilibize kusuke sekuyilona. Okay, so siyanibingelela kababukeli kunganithusi ke indlela engichaza ngayo. Okay, la kunomfowethu la esijwayelene naye esasijwayelene futhi naye izinto ekanjena angithanda ukukhuluma ngazo ngoba izithanda ukuba deep nyana kodwa unginikezile imvumo yokuthi ngingakhuluma ngesigameko esenzeka komunye woza kwabo kulezi izinto zobukabi ezokubulala abantu. Babe babulala kanjani abantu? Uthi wayeqala baqala ngokuthi uma bebulala abantu beba ngabantu oqala nje into abayenza basuka endaweni yasemakhaya indawo yangakithi ngapha kweSakamthetho ngoba nazi ke mkhulu kodwa ke ukuthi kuphi naSakamthetho angeke ngize ngisho ukuthi ikuphi kodwa nje khona ngapha kweSakamthetho basuka bayohlala endaweni yaseGoli. Mabefika lapha eGoli akubanga lula eGoli ukusuka kwababa abantu bokuthi nje cha siyozama amatoho kunezimayini ngale bazosebenza ngoba lo munye ngoba babe bawu2 lo munye wayenesifiso sokuyongena emayini lo wesibili wayenesifiso sokuyoyisebenzela kwaVW ngoba shuthi wayesenomuntu wayikhuluma naye ethi kunendawo yakwaVW inemali iyaholela mosendaweni yaseGoli. So ke basuka ke bobabili bezingane futhi ezingomakhelwane abazali futhi babe like nje ama family friends babe ngabangani abazali ukusho nje baba bafana ukuthi babe umndeni owodwa ukuthi basebehlukene ukuthi ngeyibongo kodwa nje babenza into eyodwa. So bacela ke makubo ukuthi ke cha bacela ukuyofuna amatoho eGoli kunezinsizwa futhi vele zangakhona ngapha ngakithi ezakuyizona ezazi seyifikile eGoli okudala so seziyalazi iGoli mabesuka ngapha bazofikela kuzo phambili eGoli. Hayi nebala ke bagibela ke ngezikhathi zasekuseni la banyuka bahamba ke baye eGoli mabefika eGoli ngempela hayi babahlangabeza ke insizwa zangakithi eGoli ke uma nisuka emakhaya nibonana endaweni zakomadolobheni kubizwana nje ngomkhaya nje umkhaya so ke bafika ke bona kodwa ukusuka kwabeGoli babengasukeli ukuthi ngoba beze eGoli bayosebenza babethi bayofuna amatoho kulezi insizwa ebeyivele seyihambe phambili eGoli babefuna indawo yokuthi befihla ikhanda bevuke beyofuna umsebenzi bebuye bezofihla ikhanda kuze kufike lesi sigaba sokuthi nabo bathola umsebenzi bese beyitholela indawo yabo yokuhlala. Okay, kugcine la bafika ke babamukela ke babafaka ka indlu kwathiwa ke omkhaya bethu abababizana ngomkhaya. Hayi mkhaya wami hayi thina solala lana vele indawo insizwa zasemakhaya ziyazwana ke emakhaya akekho umuntu nobukazi uzokutshena ukuthi hayi thina vele emakhaya nje asinakho ukubandlululana mase izinsizwa sisuka ngandawonye ngisho noma kuthiwa kumasuka nje kwaZulu uyinkeshemba nje hawu ngiyakutshena ayilahle enye indoda. Ake bebanikeze ke indawo yokulala izinsizwa zombili zilale lana zibe right. Beyivuka ke ekseni zofuna amatoho zibuye zingawatholi ngoba wazi ukuthi usuku nosuku kufanele siswini kube khona into oyifakayo kuhambe kwaba inkinga ukuthi abasebenzi makuya ngokuthi wena awusebenzi ngikunikeza indawo yokuthi wena lala la kufanele kube umthwalo wami ukuthi lala kuphela kodwa kungabe umthwalo wami ukuthi uyadla uyagcoba uyageza la yabo. So shuthi lezi insizwa zombili ngoba zayifike kulabo benendawo bese sekuwumthwalo usuthanda ukuqina kulezi insizwa ngoba phela manje amatoho azwathola isikhathi siyaqhubeka siyahamba into eyenzakalayo manje into yokudla isigcina manje icosta nalo abamnezi indawo yokulala
So bese vele lezi insizwa ke lezi zibatshela ukuthi bomkhaya buyelani emakhaya ngoba itoho alihlangani and nala eGoli isimo sakhona asisihle neze kahle siyabheda nizogcina seniholeleka ezintweni ezibhedayo ngoba nabo labo mkhaya abanezindlu abavele sebesebenza bayasebenza nje into engatheni so sebebalekela ukuthi manje beyohlala emakhaya bephenduke nelanga so kuye kube ngconywana mabesebenza eGoli endaweni vele seduze nedolobha ukuthola ukuthi vele mawonke noma yenza leli toho lingasile kodwa ukuthola elisile kuseduzana kunokuthi uyohlala emakhaya uyolindelela khona so kodwa laba ngesimo sokuthi isikhathi bese sesiside kakhulu bebheka amatoho bengawatholi kwathiwa bomkhaya kungcono ukuthi nibuyele emakhaya mhlawumbe niyokhokha umoya sizonizwela nathi amatoho at least uma kukhona elingasile nizolibamba sinifone bese ninyuka sinizolibamba lezi insizwe ezimbili ke ngokuthi usizi lasemakhaya bayalazi bakudecide ukuthi bona ngeke beze bebuyele emakhaya kunalokho bomane beyohlala emahlathini noma behlala estradini behlanganisa umsebenzi so ke baba baphuma babantu lezi insizwa lezi okuyizona zona ebezivele sezinendawo phambili ezafikela kubona zabe sezenza ubuntu zabanikeza imali zabanikeza umphako kwathiwa ayibomkhaya kusho ukuthi ke siyofonelana ke emakhaya ukuthi cha nali itoho likhona lezi insizwa ezimbili zaphuma ke ziyinsizwa ezigibelayo ezibuyela emakhaya lezi ngenxa yokubhotsa ona imali yokusuka eGoli sihambe siye eKZN so kungcono ukuthi le mali le sivele sihlale nawo la edrobheni futhi so lokhu sithenga nje usuku nosuku into esizoyidla hayi nengempela savumela ukuthi asiye emakhaya sahamba ngalezi insizwa za endaweni yokucima ukoma kuyindawo nje yokuphuza kuyona vele ke eGoli kunendawo zama club especially mawusendaweni esemadrobheni zafika ngoba phela ama club akithi mawuhlala khona uyakhona ukuhlala indawo uyayithonda ukuhlala kuze kuse makusa noma sekuyosa usuyakhona ukuthi ayivele usubusuku sekuphelile so yilaba bezizwa bephephe khona kwakungcono so kune club ababejwayele ukuya kuyona le club mangaphosisi ngathi kwakuthiwa iDinangwe angikho sure so le club mabefika shuthi ne security bese libanaka laba madoda ukuthi insizwe ehlezi ifike ihlale lapha zingathengi lutho yindaba shuthi lama security kanti lo muntu oyisecurity la umuntu naye osuke emakhaya ngoba ngichazile phambili ukuthi inkeshemba ayilahlani so bese leli security lithi awema wensizwa sekukaningi niyibona lokho ningena la ningena kanjani lana ngoba manginibuka anithenga ndakuvumelekile la ekhaya ukuthi ungene ufuthi uhlale ungathengi ngoba lawo masithi mhlawumbe nihlezi kuwona ihlezi nje kumasithi adingwa abanye babantu abazothenga lezi insizwe ezimbili ayizilichaze kudaba ukuthi cha mfethu ungadina insizwa yakithi sinenkinga la kunomuntu esimlindile asikwazi ukumthola manje iGoli asilazi sibona sekungcono ukuthi sicashe kanjena ngoba manje asiphephile masola lemgwaqweni kungenzeka siba abantu abalimazekayo ayisho lensizwa naye isuke eKZN shuthi ulimi lalivele lazwana kwaba right base beligcina sebelikhuluma iqiniso ukuthi cha no kahle kahle thina sizofuna amatoho la shuthi le ndoda eyisecurity yabe sibavumela ukuthi hayi no hayi kulungile kodwa nikwenze ngokuthayima mama ukuthi nifuna indawo yokulala wabe sebakhombisa ke ihonje ukuthi hayi manje indawo la lingafihla ikhanda ngapha ngoba kuphephile asilahlani ke thina masisuka endaweni eyodwa hayi nangempela leshule amadoda ejwayele kanti lana eclubini kuzofika sikhulu thizene sasinemali shuthi ngalesikhathi mabe sahlezi kungakafika ubuthongo bese lokubebe phela kunanono obuhle lapha izintombi ezinhle lapha ngiyakutshena wena so bebejabulele nalotho ayibabuka intombi phela kwazi semakhaya into engajwayeleki ayaziyo lento ukuthi amantombazana ahamba nje bujwabu bese vele le ndoda esikhulu ukuthi inakho ukuthi uma ihamba namantombazana isikhathi esiningi mayihamba nawo laba ilokhu icela bo ukuthi uyabona nje ukuthi uma uzohlala eduze netafula lesi sikhulu wena osuku useduze livele linithengele utshwala nonke yabo so ngisho ukuthi lesi sikhulu safika sazohlala eduze waleli tafula elinala amadoda awu2 so la madoda lawo ungizwe kahle ayathinta kulezi kaFaro kodwa awamandla
Shuthi lesi sikhulu sathi masifika la sinalento ukuthi sithengela wonke umuntu utshwala. Sabe sesibathengela utshwala, sathenga nento yokudla, sa-order sathi madoda kusho le ndoda le nemali madoda sukani lapho zani sizohlala sonke lapho. Hayi la madoda nawo ayabona vele ukuthi hayi le ndoda le ilokhu yenza izinto ezinhle. Nawo shuthi khona azokuzuza. Hayi afike la ehlale nale ndoda kube mnandi namantombazana akuyaphuza utshwala hayi yonke into hayi right. Ihambe lesi sikhulu lesesinemali sihambe bese lensizwa eyodwa la ithi hayi man lo muntu mfethu uhamba namantombazana yini engahlula ukuthi sibalandele simbambe lo muntu inkunzi kuze sizothatha le mali akaphethe and laphana belokhu eswipeile lo baba ngekhadi kulokhu kuletha umshini nje lapha eswipe kodwa biba khona imali ebekehlale eyifake kumantombazana lapha go-bra lapha eyibeka nje ichithe njengomuntu onemali ngoba ebehlala endaweni yakhe nje yedwa bayibize lelo quqabe kuyilolo nebehlala futhi bekuwumuntu obenemali ongenandaba nemali. Hayi nangempela bevumelane ke manje angithi yabona manje usekuqala usathana ngenxa yokuthi sekufanele ukuthi bebethola imali ngendlela esheshayo. Shuthi lensizwa lesi sikhulu lesi besibambe mfethu masiphuma beshaye lento ekhonethiwe ngikitera lento yokubamba umuntu kanje. Shuthi wathi mayingena nje emotini esethu uyahlala sefaka unyawo lokuqala esethu ufuna ukufaka lesibili lokho afele kwamdonsa khona ngaphakathi kwaphuma naye ngaphandle vele kusebusuka egoli ke kunalento ukuthi makubanjwe inkunzi akekho umuntu ongena indaba yomunye umuntu ngoba usuke ethi hayi nami ngivikela okwami bakubuka nje umuntu ombamba inkunzi kanje uzuqede ngaphandle mangamaphoyisa kodwa mawubona abanye abantu futhi abascream abathuki hayi nangempela bembambe kayi bemkhuthuze ke beyithathe imali yonke into ababeyifuna beyithole nama cellphone hayi bebaleke hayi bebeke nayo ke imali beyitholela indawo ke bese endaweni ewumkhukhu futhi bafike bawuthola ke umkhukhu wakhona behlale khona bethi hayi sebezofihla khona ikhanda emini bazohamba bofuna umsebenzi. Shuthi la madoda lawa lezi insizwa zothuma ngoba zibambe lo yamuntu inkunzi. Lo yamuntu inkunzi zimbamba umuntu oyinkinga kakhulu ngalendlela ukuthi ngoba umbone echitha imali nje la egoli bayamazi ukuthi ushaya sibhamu futhi mawusukele yena akusuphila unabantu bakhe uyaziwa nje ngisho ngahamba ebusuku ngenya kunzima ukuthi umshaya kodwa engashawa izitha zakhe kuphela. Ayishuthi le ndoda ke lesi sikhulu simbacinge laba bafana laba size sibathole. So lesi sikhulu masibathola ayikho into esayifuna ukuyenza bona embi but sabuka abafana abanesibindi ngoba bona babambe yena. So lesi sikhulu sazi labafana bala egoli kodwa bakwazi ukubamba yena bembambe futhi beyithathe yonke into abayithathayo kodwa bengamsabi. Kanti laba basuka emakhaya bayifikela abamazi bayitshena bayibambela nje umuntu onormali futhi ongeyilutho. Shuthi bathi mase lezi insizwe ezimbili sebeyibamba wase babuza ukuthi bahlalaphi base sebesho ukuthi hayi no basuka endaweni nasemakhaya sebatshetha ngeke eze babulala ngeke futhi eze babophe wale ngoba uthanda isibindi sabo and usezwile ukuthi abasebenzi futhi abanayo indawo yokulala wasebatshena ukuthi madoda imali enithathile akunayo indawo niyafisa yini ukuthola indawo yokuhlala mhlambe nje sikwazi ukuthi ngelinye ilanga sibe ndawonye sibe abantu esingajwayelana. Kwazi seke lezi insizwa vele nomsebenzi aziwutholi ziyafuna futhi ukuthi lolu daba ziqhubeke nalo. Hayi nangempela ke bevumeke lo mfolo bethe wena hayi bengayijabulela indawo yokuthi nabehlali ebathatheleke babhukhele ebaqashela iflat behlale khona. Lezi insizwa zombili ziyayibuza ukuthi why lo muntu simhlukumeze kangaka ekugcineni kwakhona esinikeza indawo ejabulela ukuthi yena ehlale nathi noma esinikeza indawo nathi lo muntu awuboni ukuthi ufuna ukusibulala ekugcineni noma mhlawumbe ufuna ukuthi thina singaxwayi ukuze ezosithola kahle sesikhohliwe. Yabo manje yazi ke manje babili imboni iyeke ishayisana khona uthola ukuthi wena uyalibona iqiniso omunye uthola akaliboni kuyenza nilibone kanye nisheshe nidakhe nibaleke. So lo munye ethi hayi wena mfethu thina sithola ithuba thina lokufuna umsebenzi siyeke indaba lo muntu thina lesikhathi yena efuna thina uzosithola ngoba mina asikho thina la
nasebusuku sizofika lezi khathi zokuthi siyolala lezi khathi zokuthi sekuyazi lo muntu ngabe usibulele futhi mayefuna usibulala usithole emkhukhwini wasithola espacini esiratu nje ngasibulala bephethe ibhamu uhlulwa yini namhlanje ukuthi sengasibulalela sesila endaweni yakhe yabo ayilona futhi egcine ehlisa umoya ebe right ke hayi behlale begcine bazi izinto eziningi ngalesi sikhulu lesi sikhulu bese sibayitshena ukuthi asizobaqasha sinenkampani ama security bazobaqasha besebenze as ama guards ngempela bahambe uthi i security yakhe lesi sikhulu bekuthola ukuthi bayogada emayini kuya ukuthi uqashwe kuphi noma ezitolo noma ama malls noma ekuphi uthi la kulamadodo amabili kukhona yayinesibindi ile eyayihamba nalomfo kulawa ngoba esuka emakhaya khona wayenesibindi phakathi kwabo so ke wagcine wabona ukuthi ngoba bazwana bakwazi ukuhlukana kungcono bakugroupe bobabili ebenzise lo msebenzi ngoba manje lesi sikhulu siyabanika imali bayifaka futhi emakhaya bayaya emakhaya mabe emakhaya manje babuya baqhamuka sebengabanye abantu kuthe kusuka lo oyedwa bamenzisa license waba yi-supervisor ey'ntweni zobu-security uthe sesuka lapho bamnikeza imoto wahamba ngemoto wabe sesithi lesi sikhulu-ke manje hayi bafethu le ndlela yokusebenza kanje ayisekho right for nina ngoba seniyazi into ey'ningi le ndoda-ke amabhizinisi yayiwenza ibinamatekisi inama-meter taxi inama-moshwals iphinde irane-ke ishushumbisa ama-drugs ibi-close kakhulu nalaba abantu bangaphandle ama-Nigerian so ibikwazi ukuphusha izinto zomshikashika kanjalo so le ndoda le ibisinabantu ibisiphazamisana nabo ey'ntweni zamabhizinisi nasey'ntweni lezinto zabo zama-drugs so ibisiyenze njani ibisifuna manje ukuthi lezi insizwe ey'mbili ey'suke emakhaya ebekade isebenza ishintshe manje ngoba zinesibindi ishintshe lezi insizwe ibatshele nje kusemadoda uma nina ningakhona ukushaya umuntu ngesibhamu ngoba nihola imali engaka ngenyanga mina nganikeza engayiphinda ngawu4 ngosuku wase bashiya kanjalo zasala lezi insizwa zayidinga italento futhi zithe maze izidinga zaphuma neanswer yokuthi wendoda thina sibona abala igoli thina la igoli sizofuna imali so uma mangathiwa manje ngikwazi ukubamba 100,000 ngosuku nalo lungakapheli sengaka ukuthi sisheshe kangakanani yini engangenza ukuthi ngiyeke ukuthatha leyo mali leyo hayi nangempela ke futhi bevumelana nje hayi ake siyithathe hayi bebuyele bemtshene feedback uthi hayi no thina singasenza isibhani sikanjalo but into esilimazayo into enjengesibhamu masingathola yona singakhona ukuthi sikwenzele lo msebenzi nabo vele igoli sebelijwayele sebehamba nemoto bayaziwa nje bahamba abantu abamo security uhamba ama malls uhamba amalokishi usuyazazi into eziningi ngihamba niyaplantwa ngithi so sevele igoli sebelijwayele nje kakhulu bese ke ebatshena ukuthi okay ke manje nizoqala lo msebenzi ngizonisa endaweni nizothola kuyona ibhamu lezo ibhamu nizezenu anilethi kimi khumbula ukuthi laba lamadoda u2 azi manje yonke into ngalesi sikhulu ukuthi sirana kanjani sisigebengu kanjani yonke into manje ayikho imfihlo kusho ukuthi ngamanye amazwi ama right hand men akhe lawo lamadoda u2 so ke bese evele ebathatheke la ngempela ebase kule ndawo le nebhamu bebanikeze ibhamu bese bayatshela ukuthi okay madoda lezi ibhamu zenza umsebenzi wokubulala abantu so masabanjwa kuwena shuthi uzoboshela amacala lezi ibhamu nokuthi sikuwena so ngoba nawe usawukwenza into enje uyazi ukuthi edi icala kwelinye icala kulamlezi ibhamu vele shuthi nje lo baba unabantu kwesikhathi izinkaba ke ezithole ethathe lezi ibhamu bese bephinde beyibuyisele lapha okay so ke bese laba hayi beyithathe lezi ibhamu bese kuvela ukuthi kufanele kuyoshawa iNigeria elali neclub uthizeni elalishumisa ama-drugs futhi kwakunemali angazo millions kwakufanele lo mali leyo befike lapha befike belithathe belithumbe likhiphe lo mali bebuye nayo le mali bese belibulala emveni kwalapho hayi nangempela lamadoda ehambe efike lapha ebabeke lapho ukuthi nayi indawo kanjanje nayi club ehambe enyuke bekhona befela ngempela belithatha iNigeria belithumbe ama-Nigeria ke isikhathi esiningi imali awayifaka emabhenki
ayayifihla nje endlini ngendlela ayifihla ngayo bese eyithatha ilento bese bebeyithatha le mali ngempela bebuye nayo befike bemnikeze lo mfola lesi sikhulu lesi sinemali mayifika lo mfola mase kulesi sikhwama ebakhiphela imali ethi hayi no imali ka drink le mhlambe imali mayisho le ndoda ethi mhlambe le mali kwakuyimali ethi igijima ko 30,000 umuntu eyedwa 30 basazohola le mali le abafanele beyihola uthi le mali yena wayibona sekuyihlangene lo 30 nale yabayihola ngoba uthi yayithi mayisithothi sihlangene ngoba kwakuya ngomuntu ukuthi lo muntu uvikeleke kangakanani ukuthi bembulale uyabona uma umuntu ovikeleke kakhulu nemali yayinyuka noma kuwumuntu othothi ubalekile ezintweni eziningi uvibe into eziningi uze mayizama imali yayiba more ngoba nawe usuzohlela ngendlela zakho ukuthi umuntu umbulala kanjani so uyayidinga imali so wawukhokha imali enkulu ke alright uthi ke nangempela le mali uthi mathi mayiseyibamba le mali kumholo wokuqala emsebenzini wokuganga abawenziswa yilo baba uthi wathi mayisehle le mali eseyibuka uthi wabona le mali esenomuzi wayibona esenemoto yakhe ethi yena wayibona njengakubo eseyisigwili uthi baphinde futhi behlale phansi beyikhulume lento uthi ngoba sebehlale uthi futhi wabashift iflat lelo kuyilona lolo ebeli public wabasa endaweni enganekekile indawo uthola ukuthi indawo yabe nabantu abaphithizela kodwa akungebona abantu abazikhulu ngaleyo ndlela kuyindawo engayibuka edelelekile mhlawumbe ungayifanisa nokuthi indawo mhlawumbe ithola iyadayisa mhlawumbe izinkukhu noma indawo kodwa nje ephithizela abantu yebo khona kodwa kwakuyindawo ongeke ngisho iphoyisa ama-12 funa umuntu elingacabanga ukuthi lingamthola khona futhi indawo lento babengahlali isikhathi eside endaweni eyodwa uthi uma benede benza umsebenzi babeshift okay uthi bawenza umsebenzi shuthi ngamanye amazwi bazinkabi manje zalo baba uthi hayi baba zinkabi uthi hayi beyenzeke bebulala abantu uthi sekumsebenzi wabo manje egoli uthi futhi bahamba boba u2 uthi into yokuqala bayibanga ukuthi ngoba nabo base bethola experience endleleni zokuhamba ehamba bethola abantu abazinkabi uma abantu bezinkabi beshuthi bese begcina sebecobelelana ngolwazi indoda mawushaya umuntu ungamshayi kanje ungakuvumela ukuthi uvumela lokho unqabele lokho yabo sebethola experience enzima bebengasagcini futhi ukuthengwa yilo baba kuphela bese benakho ukuthi bethenge kwenye indawo ukuthi nathi anishayela nomsebenzi ngiyenza thwa nenza umsebenzi omuhle uthola ukuthi nje bazofakela imali behamba beshayela umuntu bemshaye bebuye bese be right so bese begcina sebenza imisebenzi nabantu abahlukene ngobuningi babo okay ke shuthi into bese beyibanga manje nalesi sikhulu sebebanga ukuthi buyisani ke manje ibhamu sizoyibeka la sithatha khona manje khumbula ukuthi laba bawu2 sebethola abanye abantu abakwazi ukushaya abantu kuthiwa isibhamu okade ubulala ngaso umuntu ungalokoti usinikeze omunye umuntu ngoba ubudedengu bakhe kuzobuyela kuwe uyabo sizovela and uzosho ukuthi esakho and wena uzogcina ulinkile nalesi sibhamu so kungcono isibhamu sazohuka ukuthi usibeka phi noma wena ozobuyibopha egcineni ufana ukwazi shuthi ke lesi sikhulu sithi hayi buyisana ibhamu lamadoda enqabe nalezi ibhamu athi hayi no ngeke sikwazi ukunikeza ibhamu ethi hawu ibhamu nje savumela wathi hayi no singamana sikutholele ezinye ngokuthi ufuna wona isibhamu esizohlala lapha wathi cha lezi ibhamu vele ziyasebenza kanti lezi ibhamu ngoba beyigcina kanje uyigcinela yena lo baba ukuthi uma wena bukade uyinkabi yakho usufuna ukubuya kuyena noma umthreatnish ukuthi uzomexpose yena ufuna ukuthatha lezi ibhamu lezi ehambe eyokureporta ngaso ngoba isibhamu ngithi masitholakele siya trace senzeni uthola sizovela uthi oyisi isibhamu esadubula umuntu abesadubula umuntu bese yena yakhipha so lesi sibhamu ke besibangeke lezi ibhamu ayigcinela amadoda enqabe nalezi ibhamu u2 uthi le ndoda mina lexoxela mina lesi story ithi bese itshena lo uzakwabo ukuthi mfethu asambile sibele emakhaya manje ngoba lo muntu sesikhombisa sisazwane naye into ezokwenzeka uzosibulala mhlawumbe noma uzosibophisa kodwa into ayiduma kubona ekhanda babe nalento ukuthi uzosibophisa ngoba babezethemba ngalendlela ukuthi ngeke beze bebadubula nabe bese beyazi ukuthi nje ikhekhile izinto sebeyayishaya hayi ithi le ndoda leyo na mina ngeke kusemnandi la eGoli sijwayele impilo yaseGoli lena ke xoxela mina iyahamba iyabuyela emakhaya yashiya kanjalo lo wasala yedwa okay so khumbula ukuthi ngoba debeza inkabi lo osele manje usenabo vela abangani esuke ngoba useyedwa ehambe yoskima nobani nalabo bese thole khona abangani bese ngale
bemnikeza umsebenzi wokuthini ukuthi akahambe yoshaya umuntu. Angithi mhlawumbe ngenza iphutha la. Lesi sikhulu lesi abasazi ukuthi sihlalaphi, la sihlala khona. So lo bamnikeza umsebenzi, bemnikeza i-address, everything ukuthi akahambe eyoshaya lesi sikhulu sakhe manje. Yabo, uthunywa abanye ngoba vele bese benakho ukuthunya eceleni. Uthi wena hamba uyoshaya lesi sikhulu lesi. Akazi yena ukuthi lesi sikhulu. Yabo? So bamtshela ukuthi lapho lo muntu uzomthola kanje, bamtshela yonke information ukuthi vele makwenzeka uzofika emthole phakathi. Kanti ngoba laba bemthenga ukuthi akahambe uyoshaya isikhulu, hayi ngoba bemthenga ukuthi ehambe uyoshaya isikhulu. Yingoba ulindwe inkabi naye ngaphakathi lapha endlini. Uzothi mayingena imshaya inkabi. Vele lo bamtshela nesikhathi ngena ngalesi sikhathi nenkabi lenga laba abantu batshena izinto zokuthi bazane ukuthi sizohlangana. But lo mfo lo wazi ukuthi lapha phakathi uzohlangana nobani nalesi sikhulu. Lo lapha ngaphakathi wazi ukuthi uzohlangana nani nenkabi vele. Fanele ishaye, yabo? Hayi nangaphela uthi lo impela mayingena kwi-lift uthiwa wangena kwi-lift wanyuka waphezulu wathi mayivula i-lift uthi wafike wanokha. Uthi wathi mayeshaka nje umnyango, uthi umnyango wavele wakhombisa ukuthi uyaphusheka. Uthi wathi mawuphusheka, uthi wathi mayiveza ikhanda kanje. Uthi akawuzwa umsindo wesibhamu kodwa wabona kuhlephuka isivalo. Angithi phela uma uyinkabi ube nezingcweba ube nomuthi osebenzisa igazi nokuthi ungadubuleki. Uthi wathi mayithi yamshaya lo wamshaya kwahlephuka isivalo, uthi wahlehla, uthi wathi mangihlehla, uthi umnyango wavele wavuleka kakhulu. Kwasho ukuthi nishuthi naye ushawa umuntu okwazi ukushaya umuntu. Uthi wamshaya ehlehla, uthi kuyena isibhamu ngoba wayengakakulungeli ukuthi esikhiphe ngoba wayitshene ukuthi mawusange hamba la ephasejini kunama cameras akufanele wena uphathe isibhamu ngesandla. Isibhamu kufanele uqale ukuthi wena usisebenzise usibambe ngesandla mawusungaphakathi. Uthi nenkoba ngangena vele silayini ukuthi ngihlehla nje ngizama ukudonsa sona ngapha ngemuva. Uthi hayi uthi ayimshaya uthi wamshaya lapha esifubeni wamshaya ekhanda wawa kanjalo. Lona lo ngithi mina wangapha emakhaya badubula yena ke la ngempela ke bembulale akasasificanga isikhulu uyena ogcina sephenduka isikhulu bambulala. So lensizwa ngoba ingixoxela lesi story ingixoxela ngokuthi ifisa ukuthi umuntu osafuna ukuba inkabi ukuthi akukho right ngoba ukuba inkabi uyawenza umsebenzi nomuntu okuthumayo ukuthi hamba ubulala umuntu. Kodwa uma wena usuwazi izinto eziningi ngalowo muntu osuke lokho ekuthuma indlela yokuthi wena ungazile ukuthi ayikho enye eyokuthi bekutholele omunye njengawe ekushaya. And wena ngoba lokhu uthunywa lo muntu vele umthuma ususebenza naye kaningi. So uzogcina usufa noma kuzokwenzeka ukuthi lo muntu kuthiwa hamba niyoshayana kuyini oyedwa kodwa ekugcineni kwakhona isiphetho wena fanele wenze njani? Fanele ugcine ufile. Ithweke inkabi beyibulala indlela uma uzokuthiwa inkabi eyivele yabulawa yenye inkabi noma ubani obulawa ubani. Uthola ukuthi lo muntu lo ingoba bebesalandela imisebenzi yakhe leyo mkabi ukuthi efe. So ke lo mfoke wayena wasinda kanjalo ukuthi ezebuyele emakhaya naye wabona ukuthi shuthi kuzohamba kufika emakhaya wavele wabaleka kakhulu waya kwezinye indawo zakhe ngengikwazi ukuzisho ukuthi ukuphi wahamba wakhona wafika washintsha impilo yakhe wakhanda umuzi wakhe waba nomndeni wakhe kuyinamhlanje uyaphila ukhona. So ke siyabonga ababukeli ukuthi nisilandele nawe ekhaya ungacabangi nje kuba inkabi ngoba ekugcineni kuzoqala kahle usadla kahle kodwa ngeke kuze kuphethe kahle. Siyabonga.